Imini yeSabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelo 181 inkosi kusephakwa.
Asibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi umehluko phakathi kokukholwa nokuqonda. Umehluko phakathi kokukholwa nokuqonda. uHosea 4:6. Abantu bami bayabhujiswa ngokweswela ulwazi. Njengoba ubenqabile ulwazi, nami ngiyenqaba ukuba ube umphristi wami. Ukhohliwe ngumthetho kaNkulunkulu wakho, nami futhi ngiyakukhohlwa abantwana bakho. Amen. Eminyakeni ephambili ingilosi yake yathi kimi, angazi noma uyazini ukuthi amaHebheru isizwe simnyama, wena nje uzalwa endlini kaJuda. Lokhu kukhuluma kwangethusa kakhulu, kodwa-ke awukwazi ukuthi uma ingilosi ikutshela into ulokhu uba nemibuzo. Uyaye wamukele lokho okutshelwayo. Ngangazi ukuthi ingilosi ikhuluma iqiniso, kodwa engangakwazi ukuthi leli iqiniso ngingadlulisa kanjani kubantu, ngoba kuliqiniso nami eliyididana. Kodwa ngabe senqoma ukuthi angenze ucwaningo olunzulu ngalokhu kukhuluma, ukuze ngikwazi ukukhuluma into abantu abazoyizwa. Kodwa ngase ngiyabona ukuthi bese kufike isikhathi sokuthi livelele livangeli noma leli qiniso libe sobala, ngoba ngathola le sekuyindaba okukhulunywa ngayo ku Facebook nakuma video ehlukene. Ngokusheshsha ngathola sekunezincwadi eziningi esichaza le nkulumo engiyitshele ingilosi. Ukuthi singamaHebheru kwachaza izinto eziningi esingakaze sizihluphe ngokuzibheka. Lokhu kwakusho ukuthi uma amaHebheru kuyisizwe simnyama, noYeshua oliJuda naye ungumuntu omnyama. Ocwaningweni lwami ngathola ukuthi impela ngokomlando uYeshua ngumuntu omnyama. Ngaqala-ke ukufunda kabanzi ngomlando wamaJuda kusukela kuMoshe ekhipha isizwe sakhe, uMoshe ekhipha isizwe sikaNkulunkulu eGibhithe. Ngafundana ngezindlela eziningi uYahuwa wayezisebenzisa ukunqoba izizwe ezahlasela uIsrael. Ngathola ukuthi ngesikhathi sisahamba noYahuwa, isizwe sakwa-Israyeli asizange sehlulwa inoma yisiphi isizwe. uYahuwa uNkulunkulu noma uJehova. Kodwa sesisezweni likaKhanani saqala ukumhlubuka uYah uNkulunkulu, ngokungasahambi ngokwesivumelwano ababesenze noYahuwa sewuyena uNkulunkulu. kuDuteronomy 28 uYahuwa wayefungile ukuthi uyohlale enguyise wethu uma singamhlubukanga. kuDuteronomy 28:6-10 uYah uthi kuma-Israyeli, uyakubusiswa ekungeneni kwakho, ubusiswe nasekuphumeni kwakho. Izitha zakho ezivukelayo uYahuwa uyozenza ukuba zehlulwe phambi kwakho. Ziyakuza kuwe
zivela endaweni eyodwa kodwa ziyobaleka ngezindlela ezisikhombisa. uJehova uyoyala isibusiso sibe phezu kwakho ezinqolobaneni zakho nakukho konke okwenzayo. uYahuwa uyoyala isibusiso sibe phezu kwakho ukho konke okwenzayo. Noma uYahuwa noma uJehova uyakubusisa ube isizwe esingcwele kuye njengoba wafunga kuwe uma ugcina imiyalo kaYahuwa uhamba ezindleleni zakhe uJehova. Bonke abantu bomhlaba bayakubona ukuthi ubizwe ngegama lakhe bakwesabe. Kodwa kusukela kuverse 15 uYahuwa uthi uma ungalaleli izwi likaYahuwa ungaqikeleli ukugcina yonke imiyalo yakhe nezimiso zakhe, zonke lezi ziqalekiso ziyokwehlela zikufikelele. Lapha sebenzisa igama uYahuwa noma uYah ngoba lana amagama eShebheru ufanele siwagcwale. Uyoqalekiswa emzini, uqalekiswe nasensimini. Uyoqalekiswa ekungeneni nasekuphumeni kwakho. uJehova uyokwehlisela kuwe isiqalekiso sokudideka nokusolwa kukho konke oyokwenza uze ubhujiswe ngenxa yobubi bezenzo zakho, ngokuba mina Yahuwa, mina Jehova ungishiyile. uJehova uyokwenza izitha zakho zikunqobe. Uyakuzihlasela ngandelanye ubaleke ngezindlela ezisikhombisa. Amen. Sebemhlubukile uYah abantwana bakwaIsrael bahlakazeka baba yimibuso emibili, owakwaIsrael enyakatho nowakwaJuda eningizimu. Kodwa abezizwe basheshe bawunqoba umbuso wakwaIsrael. Lesi sizwe sathunjwa izizwe eziningi emva kokususwa enyakatho. Umbuso wakwaJuda wabusa iminyaka engaphezu kwa-150. Umbuso wakwaIsrael sewaphela. Yikho ekugcineni iTestament elidala likhuluma ngombuso wakwaJuda. Ngoba ngase unakisise iTestament elidala maseliya ngasekugcineni likhuluma ngoJuda. uYeshua HaMashiach okunguJesu Kristu kwakungumprofeti wokugcina kwaIsrael, ezalwa nguMaria noJosepha cishe ngo-6 kuya ku-4 BC, engaphansi kwenkolo yamaHebheru. Wabethelwa yiwo amaHebheru noma amaJuda cishe ngo-33 AD. Cishe kusukela ku-55 kuya ku-66 AD abafundi bakaYeshua abasebebizwa ngokuthi bangabapostoli baphuma eJerusalem behamba beshumayela ivangeli likaYah.
kuyihluphe lento lenziwayo. Babeshumayela ivangeli likaYah njengoba babefundiswe nguYeshua. Ubufakazi bokuthi abapostoli babe ngaphansi kwenkolo kaMoshe kuyizenzo 28 verse 23 to 24 kuthi sebe misele usuku baya kuPawuli endlini ngobuningi wabacacisela efakaza ngombuso kaNkulunkulu ebanqanqa ngoJesu ethathela emthethweni kaMoshe nakubaprofeti. Le nkulumo ibalekile ukuthi niyazi ukuthi uPawuli wayengaphansi kwenkolo kaMoshe ngoba lokhu kufakaza ukusobala. Kodwa kusukela ku-66 AD kwakunezimpi zamaRoma namaJuda okwathi ngo-70 AD nombuso wakwaJuda wagcina ngokunqotshwa isizwe samaRoma esasiholwa ujenene uTitus indodana kaVespasian owayengumbusi waseRoma kusukela ngo-69 kuya ku-79 AD. Lezi zinto fanele nizazi, ningafani namaKristu angazi lutho. Kulesi sigameko sokunqotshwa kwamaJuda kwabhidlizwa ithempeli, kwabulawa amaJuda acela isigidile, kwaze kwebiwa ingcebo yethempeli nezibani ezisikhombisa kanye nezincwadi ezazigcinwe khona ethempelini. Konke lokho kwakwenziwa amaRoma. La manje manaza amaKristu asethi inkolo yabo. Lawa asinda kuleso sibhicongo senkemba kaTitus ahudulelwa ezimakethe zezigqila ahlakazelwa kwamanye amazwe ase-Europe, ikakhulu iSpain nePortugal. Kodwa amanye abaleka aze ayozinza eningizimu neSahara Desert, la sithi khona manje kuseWest Africa. Lelo lokho ngiphinda ukuze ni understand. Izwe azinza kulo lake labizwa ngeNegroland ngokwamamap amadala. Ngaphambi kokuvela kwamamap amasha adwetshwa emva kweconference yabamhlophe yaseBerlin eyabanjwa ngo-1884 kuya ku-1885 AD. AmaKristu amaningi akayazi leyo conference, kodwa ibaluleke kabi ngoba inezinto eziningi ezisabisayo. Ukuthi abamnyama ngama-Negro, i-nickname esezilimini iSpanish nePortuguese esho into emnyama, kodwa leli gama lisukela kwelithi nika eliLatin. Ngokuhamba kwesikhathi amanye amaJuda abuye afudukela enkabeni naseningizimu nezwekazi lase-Afrika. Lesi sigameko osomlando basibiza ngeBantu migration. Abantu abamnyama bazi lo Bantu migration usho ukuthini, abazi ukuthi lo Bantu usho ukuthini. LamaJuda abezizwe bawabiza ngokuthi ngamaBantu. Sonke sasibizwa ngamaBantu, kufihlwa ukuthi singamaHebheru, ngoba imfundisoze yayisithi amaHebheru isizwe esimhlophe. Emva kweminyaka eminingi lamaHebheru ayeseNegroland akhe phakathi kwenzalo kaHamu, abuye aphila impilo yokuzingelwa nokwenziwa izigqila inzalo kaIshmayela, ama-Arab enkolo yamaSulumane.
Abantu abaqala ukusenza igqila ama-Arab, amaSulumane. And black people don't know that. Lokhu kwenzeka iminyaka ecishe ibe 700 kuya enkulungwaneni ngaphambi kokufika kwamaPortuguese ezofuna abantu ayengabenza izigqila kwi-New World eyabe seyitholwe abamhlophe. Ngamanye amazwe saba zigqila senziwa ama-Arab almost for 1000 years before senziwa abelungu. Kwathi amaPortuguese ebuza kuma-Arab ukuthi angabathola phi kulelizwe abantu angababamba ayobenza izigqila. Ama-Arab athi wona avame ukuthumba abantu bencwadi, people of the book. Sasibiza kuthiwa singabantu bencwadi yoba iBhayibheli labhalwa yithi. So ama-Arab nabelungu babesibiza ukuthi singabantu bencwadi. Njengoba manje sesivela phangaka ukufunda. Imigrant kwaba isizinda lapho kwakutholakala khona ama-Negro ayedayiswa kwamanye amazwe ahlukahlukene. Kubalwa ne-America. Kuleso sigameko esaziwa ngele Transatlantic Slave Trade. Abantu abamnyama bazi ukuthi umkhumbi omkhulu othwala igqila usukana e-Afrika uya kwamanye amazwe igama lawo kwakuJesus. Lapha singabalula iGori Island ebuqamama nje neDakar eSenegal eyabe inomnyango ophumela okugcina olwandle, i-door of no return. La kwakusuke kumi khona umkhumbi wokuthatha izigqila ezisuke zisabuyela eAfrika, ezingeke zisabuyele eAfrika. Bheka incwadi kaProfessor Rudolph ethi From Babylon to Timbuktu. Anganoma lo mkhumbi kwakuwona ni uJesus, kodwa umkhumbi omkhulu kwakuJesus. Kusukela amaHebheru enqotshiwe ngamaRoma, abapostoli abaningi nabalandeli bevangeli likaYeshua babulawa. Ngo-313 AD, umbuso wesizwe samaRoma uConstantine the Great washaya umthetho wokupheza ukuhlupha abalandeli bakaYeshua. Wathi akube nokubekezelana ngokwenkolo. Lo mthetho waziwa ngele Edict of Milan. Ilo mbuso owasungula inkolo yobuKristu ngo-325 AD. Kodwa khona lapho inkolo yamaHebheru wabuye wayiqeda ngamaChristu. Ngoba umuntu waqeda inkolo yamaHebheru ngamaChristu kwaku-Constantine. Lo mkhandlu waseNisia wabakhela umsindisi ogama lakhe ngu-Isus ngeLatin, abe ngu-Isos ngesiGreki, okuyiyo indodana ezelwe yodwa enkolweni yelanga, i-mystery religion of Babylon. Le ndodana kwi-English yagcina isinguJesus. Lapha asizile ukuzokholwa zofunda. Amen. Ngoba sivusa inkolo kaNkulunkulu. Kodwa ngonyaka ka-1492 emhleni ye-Italian Renaissance, uConstantine engasekho emhlabeni, enye inhloko yebandla lamaRoma, uPope Alexander VI, wathi akudwetshwe isithombe somfana wakhe uSiza Borgia.
esesidwebile lesi sithombe uLeonardo da Vinci lo Pope wayesenquma ukuthi sekuyilesi sithombe esesinguJesus Christ. No nenzo leyo. Oqala uJesus Christ wayengenaso isithombe. Kwakuyigama nje lesithombe nje esibekiwe. Kodwa uAlexander the 6th wathi hayi akudwetshwe ingane indodana yami yadwetshwa kwasekuthiwa ke sekunangokuJesus. Ngalesi sikhathi inkolo kaMoshe yayisiyaqedwa noYeshua HaMashiach ingasakhuluma indaba yakhe. Kanti noYahuwa kwasekuthiwa uyithixo nje samaHebheru. uYeshua yaqeda indaba yakhe. Inkolo yamaHebheru yaqedwa. uYahuwa noma uJehova naye kodwa ayithixo nje samaHebheru. Lenkolo yabahedeni iMystery Religion of Babylon esiyakhiwe ngesimo nempilo kaYeshua HaMashiach yabe isiba noNkulunkulu omthathu emunye. uNimrod ungunkulunkulu welanga, uSemiramis unkosikazi kaNkulunkulu welanga owayebuye azibize ngendlovukazi yezulu, noThammuz indodana kaNkulunkulu welanga ezelwe yodwa. Because it's very wrong ukuthi ugijimele ilokhuza inkolo kodwa ungawazi umlando walenkolo. That's stupid. Fanele qala wazi umlando ngoba lezi zinto esikhuluma kuyona inkolo umlando. These things happened. uJesu mele uThammuz yikho kuthiwa indodana ezelwe yodwa. Yes. Lento ukuthi uJesu indodana ezelwe yodwa ayikho enkolweni kaMose. Yakhiwa ngoba sifunzwa inkolo yaseBabylon. Ngoba singazi futhi noma sasazi sasingeke senzele usoba abantu abamnyama bathatha noma yini kakhulukazi bona abafundile. Ufakazi balokhu kucaciswe kahle encwadini kaDr. C.J. Foster ethi Come Out of Her, My People. Lapho khona lo mKristu ehlaba khona amanye amaKristu ngokukhonza uNkulunkulu welanga. Bheka nencwadi kamfundisi uAlexander Hislop ethi The Two Babylons. Ibhalwe umlungu ongumKristu. Noma uDr. Foster engumKristu futhi engumfundisi ukucacise kahle ukuthi uJesu isithixo esakhiwa ngabezizwe ongafanele amaKristu afuna iqiniso lokukholwa asilandele. Kule ncwadi uDr. Foster uthi abezizwe babemfuna umsindisi kodwa hayi oliJuda ngoba babewazonda amaJuda bezonda noNkulunkulu wawo okuku-Old Testament. Yes. Kubhala uDr. Foster ukuthi amaRoma ayemzonda kabi uNkulunkulu wamaJuda uJehova. Base bezakhela umsindisi wabo onjengesizwe sabo okungumGreek okunguJesu Kristu. Kulomlando omfishana ngenkolo nobuzwe bethu sehlukaniswa phakathi kweqiniso lomlando elitholakala nasezincwadini kanye namalungu ayizinganekwane esizakhelwe ngabezizwe ngeqiniso lomlando wenkolo yethu neyabo. Siyazi ukuthi yaba khona inkosi kwaZulu ebizwa ngokuthi uShaka.
siyazi ukuthi yazalwa nini yakho tamanini, kanti futhi sinazo izinganekwane ngobukhona kwamazimzimba. Sinazo izinganekwane ngobukhona kwamazimzimba, kodwa akakho ngithe ukuthi amazimzimba ayiningi la, nokuthi amazimzimba kwangobani bezalwa obani, ngoba inganekwane. Kusemlandweni osezincwadini ukuthi wabakhona umprofeti ogama lakhe nguYeshua HaMashiach. Umlando lowo. Wayengowesizwe samaJuda. Wazalwa nguMaria noJosefa phakathi kuka-6 kuya ku-4 AD. Wabethelwa yiwo amaJuda ngegunya likaPonti Pilato ngo-33 AD. This is history. Sifisa ke amaKristu aveze umlando kaJesu Kristu okuthiwa indodana kaNkulunkulu. Lo mlando kaJesu bengawuhlanganisi nokaYeshua, wayengumprofeti kaYakobe. Uma kwaba khona uJesu Kristu wayengowasiphi isizwe? Wazalwa nini? Ezalwa ibaphi abazali? Ngoba uma bekhuluma ngoJesu bavele bethatha umlando kaYeshua, ngoba abanawo kaJesu. Uma sithi uJesu Kristu ekuqaleni wayengumJuda, igama lakhe kunguYeshua HaMashiach, ngubani owashintsha igama wabe esethi nguJesu Kristu? Ekwenzelani lokho? Futhi ekwenza ngasiphi isikhathi? Ya, ufanele uma amaKristu ethi uJesu Kristu kwakuyena uYeshua, abasichazele ukuthi ubani omshintsha wesethu uJesu Kristu. Ngoba phela uYeshua wayengumHebheru, lo Jesu lena usengumJuda manje, usengumRoma manje. Ubani owamshintsha? Emshintsha nini? Emshintshelani? Sengitholile ukuthi umprofeti wokugcina esizweni samaJuda kwakunguYeshua. Lithi sengitholile ukuthi umprofeti wokugcina nguYeshua. Ngenza inkonzo, kodwa ngabhekana namaKristu amaningi ethi ngidukisa abantu, bathi uYeshua akaze abe khona. Anganona mina ngathi mase ngiyitholile lento ngase ngenza inkonzo ngale mlando. Kodwa khamba amaKristu amaningi afundela kudala akaze abe khona uYeshua. Umuntu wabakhona nguJesu. Kodwa sebetholile ukuthi uYeshua wabakhona, basebejika bethi ukuthi Jesus ligama leli, ligama lesiGriki elahunyushwa lisuselwa egameni lesibili. Mina ngizela. Mina ngathola ukuthi uYeshua wabakhona esizweni samaHebheru. Bangiphikisa. Bathi akaze bekhona uYeshua, umuntu wabakhona uJesus. Kodwa bahamba babona ukuthi noYeshua wabakhona ngoba kunezincwadi zikaYeshua. Basebethi wabakhona uYeshua. Kodwa igama lakhe laselihunyusho sethiwa uJesus. Do you follow what I say? Kodwa kuze kube manje akakho ongakutshela ukuthi leli gama lahunyushwa nini, lihunyushwa ngubani, elisuselani kusiHebheru, ngoba amaRoma abe seyiqedile ngamaCretes
inkolo yamaHebheru. Kwenzeka kanjani ukuthi yaxolisa? Kwenzeka kanjani ukuthi amaHebheru amaRoma eseyiqedile inkolo yamaHebheru bese etholakala futhi esethatha umHebheru sebethi uyena uNkulunkulu wabo? Kwenze kanjani lokho? Nokho sesinabo ubufakazi nango Dr. Kotze ukuthi amaRoma ayichitha inkolo, ukuthi ayichitha inkolo yamaHebheru, bamchitha uNkulunkulu wamaHebheru oseTestamenteni elidala. Kukhona lokho, ngisho uDr. Kotze nencwadi eningi ziyachaza lokho. AmaRoma ayichitha inkolo yamaHebheru. So uma ayichithile inkolo yamaHebheru, uYeshua waya kanjani kumaRoma? Futhi lokho bakwenza uYeshua sowahamba emhlabeni. Wathi mayesesezulwini wasuka kanjani ezulwini wayeseyoba kumaRoma? Uyabona thina abantu abamnyama angazi noma ungafundi noma yini, sithatha noma yini, no matter how stupid that thing is. Inkolo yamaRoma ukuthatha umlando kaYeshua HaMashiach uthi ngokaJesu Kristu, yize uJesu Kristu engakaze abe khona, kungukutshontshwa komsebenzi womuntu, ngesingisi okubizwa ngokuthi iplagiarism. Iplagiarism kunakho konke sinawo ama-creeds amaRoma aveza ukuthi le nkolo yachithwa kanjani inkolo yobuKristu. Kafuphi lama-creeds athi ngiyayichitha yonke imikhosi nemicimbi nemithetho, ukudla isinkwa esingenamvubelo, iminikelo namawundu eyenziwa ngamaHebheru. Ngichitha nayo yonke imikhosi yamaHebheru, iminikelo, imithandazo, injongo, ukuzila, ukuzingcwelisa kanye nokudumisa kwabo, imikhosi yokweshwama, amasabatha nenkoloze, amahubo nezaga, nokuya kwabo ukuyokhonza emathempelini. Yonke into yamaHebheru ichithile. Mina ngokwami ngithi angikufisi nakancane ukuthi kube khona ukubuyisana kule nkoloze yamaJuda. Amen. Uma kulamaKristu kukhulunywa ngenkolo yamaHebheru, kusho inkolo kaMoshe, lena thina esingaphansi kwayo. Njengoba sesikuvezeka kaningi, amaJuda isizwe esimnyama. Ngisho iDNA iyakufakaza ukuthi amaJuda ngamaNegro namaBantu, hayi amaJuda amhlophe asethathe iJerusalem ngoheshe. Kuyinto engakholeki ukuthi kunabantu abamnyama abafundile, kodwa abakholelwa ukuthi lamaJuda amhlophe asaqhaga iJerusalema, ayinzalo kaIsrayeli eyalandwa nguYahuwa eGibhithe. You can't believe that. Ngaxolela kumuntu ongafundile, but umuntu ewuprofessor wenkolo, umuntu ewudokotela wenkolo, umuntu eyijaji, umuntu ehola ilokhuza i-political party, umzwe elwela amaJuda amhlophe aseJerusalem, ewahlanganisa noJesu, wahlanganisa noNkulunkulu owakhipha abantu eGibhithe. Lo muntu ngoba phela ufundile lento is a history. How do you make such a stupid thinking? Ngoba lapha sikhuluma ngenkolo, sikhuluma ngehistory. This is history.
Okumangalisayo ukuthi umlando wama-Ashkenaz Jews ubhalwe phansi. Kodwa kunezifundiso ezimnyama ezinye ezingodokotela benkolo, oprofessor benkolo, amajaji nabaholi bamaqembu ezepolitiki abakholwa ukuthi ama-Ashkenaz Jews bangabantwana bakwa-Israyeli. Noma uSister Celestial ebachazela ukuthi uya uthini ngalamaJuda mbumbulu aqhage eJerusalem, kodwa bona babambelele kulobu buqili bamaJuda mbumbulu uya ozowafokisa kungekudala. Eminyakeni ye-Renaissance uPope Alexander VI akagcinanga ngokwakhela amaKristu uJesu omhlophe, kodwa ngumlando ukuthi abamhlophe bapenda abamnyama abaseBhayibhelini babenza isizwe simhlophe ukwakha isithombe sokuthi iBhayibheli likhuluma ngabamhlophe. Akusiyona inkolo leyo, is a historical fact. Abezizwe bathumba umhlaba wethu, bathumba inkolo yethu, bathumba ingqondo yethu, baze bathumba noNkulunkulu wethu. Namuhla sesikhonza uNkulunkulu omthathe munye. Silandela inkolo yelanga, i-cult of the sun. Sithi uSol Invictus uyinkosi nomsindisi wethu. Kubhale kanjalo kweCreed. Ngo-1965 umongameli waseGibhithe uGamal Abdel Nasser wathi angikwazi ukuhlonipha lamaJuda amhlophe akwa-Israyeli ngoba alishiya iGibhithe engabantu abamnyama, manje babuya sebemhlophe ngoba vele laba asebethi bangamaJuda ama-Caucasians. Amen. Kwasho umongameli waseGibhithe wathi laba baphuma la eGibhithe bangabantu abamnyama, manje senibuya nina senimhlophe. No, anginazi. Lethi ibhalwe phansi, but abantu abamnyama bayazi. Kuyakumangalisa ukubona abamnyama abafundile kodwa okubukeka bengayazi lenkulumo yalo mongameli waseGibhithe, ngoba bengasafuni kuvezwe ukuthi amaJuda amhlophe ngama-fake Jews. Lokho kwenziwa ngodokotela benkolo abayizinkotha ngqondo zabamhlophe okuyibona okufanele ngabe baqondisa isizwe simnyama ngomlando wenkolo yethu. Abantu abamnyama ngisho bengaba oprofessor bazilutho ngenkolo yethu, bavele bethathe lenkolo abayitshela belokho. Mina-ke ngeke ngizivume lokho. Amen. Engikuvume. uNkulunkulu akangisanga esikoleni engisele kuba ngolala impela. Kuzo zonke izifundiswa ezimnyama enkolweni yobuKristu zikuhlanganisa kuphi ubuKristu nenkolo yamaHebheru, ngaphandle kokuthi ubuKristu ikhona obaqeda lenkolo kaMoshe. Yeah. Kanti ngiyakubaba inyanga ezulu ngithi ngofundela ukuba uthisha wadala lokho ubumanje ungokahlembe namanazarene. Angifuni ukuthi ngifunde nje ngizokuthiwa ngifundile. Incwadi ziphambi kwethu. Sicela isifundiswa enkolweni yobuKristu zisicacisele kulokho. Phakathi kaYeshua aMashiach noJesu Kristu ubani owaba khona emhlabeni? Uma bethi kwaba khona uJesu Kristu
basichazele ukuthi uJesu waba khona ngasiphi isikhathi, ezalwa ngubani, kusiphi isizwe. Uyabona-ke wathi masuka bese bedala uMaria besho umina kaYeshua. Futhi leli gama lavelaphi njengalokhu uhlamvu uJ wayengekho kuma-Aramic nakuSebhe. Uma kwabakhona kwaba nguYeshua, wajika kanjani nini waba nguJesu? Ubani owahumushela igama elithi Yeshua walisa kwisiGreek nakwiLatin laze lagcina kwi-English selu-Jesus onguJesu nesiZulu. Njengoba uYeshua wahamba emhlabeni ngo-33 AD engumHebheru, waba uYeshua iminyaka engaphezu kwa-100 edlulile emhlabeni. Imuphi lo nyaka owashintshwa ngawo waba nguJesu? Njengoba isizwe samaRoma sasiyizitha ezinkulu kumaJuda, kwenzeka kanjani ukuthi amaRoma amukele uYeshua ongumJuda ukuba abe ngumsindisi wawo, kodwa achithe uYahuwa onguNkulunkulu omhlophe? Can you see how funny this thing is? AmaRoma amukela uYeshua ukuthi uNkulunkulu wabo, kodwa uJehova bamchitha. Abantu abamnyama bayemukela leyo nto. AmaKristu amnyama kumele azi ukuthi nakwiTestament elisha kunezimfundiso eziningi ezingumkokotelo okuthiwa zafundiswa nguYeshua kanti ngamanga. Imfundiso enkulu engamanga yile ekuMathewu 28 lapho kuthiwa uJesu wathi asibhajadiswe egameni likayise nelendodana lemoya. Yakuphika lokhu uYeshua lo wayengumJuda lo wayengumHebheru akakaze ayifundiswe. Enkolweni kaMoshe uYeshua owayengaphansi kwayo inoNkulunkulu oyedwa, ayikho into enguNkulunkulu omthathu emunye. Ithi ingilosi lo mthathu emunye unenhloso yokususa abantu uNkulunkulu oyedwa ukuze silandele uNkulunkulu waseBhabhiloni singaboni. uYeshua wayengaphansi kwenkolo kaYahuwa, wayengasoze aphikisa uNkulunkulu owazisholo yena ukuthi unguNkulunkulu oyedwa, igama lakhe nguYahuwa, bese ephenduka eba ngumthathu emunye onguNkulunkulu waseBhabhiloni. Wayesholo yena uNkulunkulu ukuthi unguNkulunkulu oyedwa. Yasiphikisa ingilosi. Ithi-ke ingilosi senikhululekile manje, ingabe nisaqhubeka-ke nokwenza izinto eziphambene nokukholwa ngokwenkolo kaMoshe, okuyikhona kukholwa okuzonisa ezweni. Kusho ingilosi. Ingilosi yakushintsha ukubhabhadisa, yathi uma sibhabhadisa asothi sibanibani, uyabhajadiswa egameni likaJehova uNkulunkulu wethu, umdali wezulu nomhlaba. Kuphele lapho. Ningayikhuluma indaba lo uNkulunkulu uyisindodana, ngoba akusiyena owenkolo kaJehova, uNkulunkulu we-mystery religion. Ebandleni lamanazareta kaNkulunkulu sesibhabhadisa kanjalo-ke. Kuningi ukuhlubuka esikwenze singaboni ngenxa yokwamukela izimfundiso zabezizwe eziphambene nomthetho kaNkulunkulu. Enye imfundiso esobala esiyichithile ukugcina isabatha nokunye okuningi okuchithwa amaKristu. Onke amaKristu afuna ukuya ezulwini
akezinike amakhwapha azibuze ukuthi le nkolo abayilandelayo kuseyiyo yini esayilethelwa nguMoshe yaqhutshwa nguYeshua aMashiach. Kumele wonke amaKristu alandele izimfundiso zikaSister Celestial ngokukholwa, ngoba okwanamuhla uya uthumela umprofetikazi ukuba azoqondisa inkolo ukuze abantu baphephe ebhujisweni okubahlalele. Inkosi